Angibuzanga ngamtshela. Ngamtshela mina ngathi wena ufuna ukuchama i-toilet ngala. Hambe uchama ngithi phela mefika e-toilet ufika uthola ithishu lapha ngiqeda yakutshela mana mazwana. Awukhumbuli ngimtshela ukuthi uhamba e-toilet wayenuka isihlama. Manje phela isihlama siyinkinga ngokuthi awukwazi buka phela awukwazi ukusula ungenayo ithishu. Kumele nethishu nangenza ukuthi asukuma e-toilet afika azithi bese uyaphuma abuye se-right. Wayenuka impela naye wayezizwa ukuthi unuka isihlama. Lalela yini yadala ukuthi engasukuma ahambe e-toilet ngimtshela ukuthi uhamba uchama. Esaba ini? Nangithi manje phela lisahleli nangidleli la yena ehleli lapha yabo nesihlama sakhe. Mina ngathi hamba e-toilet uyochama. Ngimtshela ngendlela ezihlakaniphile mina. Maye nakabona ukuthi ngiyamsiza. Wala kakhulu ngathi hawu. Ngathi hamba uyochama. Serious. Wathi sesuka waya kodwa e-toilet. Ngoba mina sengisukile la. Wayesaba ukuthi mesisuka uma kuyothi poof. Ungamkhaphi ngani? Ngimzeni? Ngimkhapha e-toilet Ngikhaphela umuntu wesimame e-toilet. ufuna khona. Hayi phela Isiphinto sokumtshela yini ukuthi ahambe uchaza. cha phela ngeke usukelela usuka khona usimusela ngehlamba. No, wakumele umkhaphi e-toilet ayochama. Angithi uwena umthume e-toilet engafuni. Wayengeke asukela asuka khona uzosimusela ngehlamba. Wamele alungise indaba yakhe yokuhlama bese kuba right. Mina ngiyasizana ke mina. Hayi usizana ngani? Umuntu kunehlamba. Usizana ngani wamkhaphi e-toilet? Hayi, wayenehlamba. Hayi, wayenganuki lo mntana ngimzwanga. Wawuzomzwa kanjani? Hawu nami ngangihleli lana. Phela manje nabafazi nini? So, ngeke nisheshe nizwane. ayikho. Yabona ngifuna ukukutshela lalela ngikutshela mina. Yabo nje makuwukuthi umuntu wesimame akagezanga. Ngeke adabule nje la kumina. Ngizomuzwa. Ngiyakutshela makuwukuthi nje khona iphunga thizeni elikhona elenja. Wena ke mina unjani? Ungagezeli. Ngeke ngizwe indoda vele kumele izwakale elinye iphunga 2 meters away uze ukuthi ya udlula inkuzimalanga manje. Hawu ngisho indoda yembuzi naye yanuka. Waye kumele mina nuke kahle. Hawu anjani? Umuntu wayenesihlama nje.